ongikhombile nami ukuthi ngema lapha Sifelina urikayima mona. Ngifakazela ubaba uHlobo. Ngapela imdade ehlophe. Haleluya. Ngima lapha ngibingelela kakhulu baba wethu noMama. Ulundade linime. Nabo bishop bonke nabo bishop kazi. Zote di bishop ihadi. Abongameli Abongameli libomme. Abo bishop abo fundisi nabafundisi libomme. Nabafakeli Abafakeli libandla lonke likaNkulunkulu liphutha yonke yamudingo ethe samenywa ngalo lusuku ubule sabaletsatsi lena samenyela uba sizoduduza asawutsidisa samenyela ukuba sizokhumbula ukukhumbula ukuthi sizalwa ngoba uritsola kima ukuthi sivela uritsakai ukuthi siya uriyamukai. Haleluya. Amen. Nami ke ngizobongisa ngomthandazo Hlonde kwisachapelo umuntu obaba ukuthi nami ngema ngalo nakayema kaletsatsi lena thandazo. Mina ke ngithatha ile verse yokuqala ivesi yapili ithi nizamukele ivakashi amele bayeti ala ngakithi kuthiwa nizamukele indwendwe wayesu amele bayeti ngoba nothi manamukela indwendwe amele bayeti kanti senamukela indwendwe amele mangiloyi. haleluya Amen. tulama kubena namu baba Madwe wangamukela Lati manje angikamwela mani class bonzo fihla mani antsipa kamura amen eza nami ukuthi ngamukeke awutana amuhetsi tulama kubena ngamukela baba Madwe kamwela ntate manje tulama kubena angifike ngikhala itse killa mon tulama kubena bonzo afika kuyisona tuhlali kereke tulama kubena bonzo nabasi ngidutse hasi ahlabana negebeku kupana likebe lankasheleta zangibukane washi kali wash tulama kubena afike ngikhala ngathi fitla killa mon yini lengehlelayo kinge ngitse zami lokuqala elithathu la bili fitla mon tulama kubena kepha ngaphikelela phambili katsola yapili angibuyelanga emuva akabuyela muraho kuzilinga namhlanje uyifihlela katsheni sabheka phambili ishebile kapili tulama kubena futhi angizimelanga ngokwami akiyebi kabudi angisiza uJehova tusakimudimo tulama kubena wena usiza ba kena tusangbathi tulama kubena wayethu mamumbone arimamaponi uJesu inqaba yakhe Jesu ki silimo sakhe ngayo yebi kayena tulama kubena alethu uzokhumbula ke kamathatha ukhuphula ngiqalele engisuka qala manje utlanteng koloni ukhumbula ubaba uGumede ukule ntate kumede bishop uqala wapile Eastern wayesteng Grikoland tulama kubena nomongameli uhameli wakhe wateng ayiphambanisi kayifapanya uba umadlala kashite madlala uba umadlala ake madlala kile kusho kwapile sipwa kintate manje makayele ayimani ekolo ekoloni tulama Amen. kubena asekhetha lo bishop umongameli wakhe uhameli wateng uGumede ntate kumede tulama kubena bona ababishop abakhonjwa ukuba kubona basibeka intsha abosebenza lekolo osebenza amanye uhambe ubahamba kwaphela batsama nabesifazane ufela nakuyateng sengena ubaba umbo bakena ntate mbothi bangena nobaba uNikwe ntate nikwe tulama kubena nami ngiyabakhumbula lakuyabakhupula batwana sebenze nabo isikhathi sebenzeli kuna nakwetelele sisebenzana kamnandi sebenza namunati kukuhle uhle sazikhona leliteng izimbi kwezinda lintwa tsabtsina nothekolo esinkoloni tulama kubena iBhayibheli ngokuthuka bayithole ngahotso tulama kubena baze bahamba futhi bane batsamaya phetheka bayithole handi tulama kubena Hawu. bese ngibeka nombishop okhona la bishop yaliteng babumashaya tati moshwaye noMama limme ithi izulu malibakhumbula lodimo libakhuphula tulama kubena Hawu. ngoba basebancane basali banyana tulama kubena Hawu. asithandazele tulama kubena Amen.
manje nisithandazise kakhulu Ngizapedisa hulu. ngale Eastern Pondole Mani Eastern Pondoleni. hayi kuyale Kuyamani. kuyele Kuyamani. kwehlele Chewe. kwenyuke Nyiluhe. kepha sibonga ukuthi uNkulunkulu Lolo sasigcina muntu uNkulunkulu. thulama wena Amen. sasilondolozile uNkulunkulu. kwehla nokwenyuka Uthewa luyapasa. Amen. Sinethemba ukuthi kuzosigcina Ngizaputhathusa. thulama Amen. wena kepha-ke Empa. mina le vesi engithatha Enka. eyokuqala ukuthi Yapile. Amende bayeti. ngithatha kakhulu zingelokuthi Ngikakima ngiloyi. okuba ngesikhathi esingaphambili Wena kuyapile. uNkulunkulu wayekhuluma ngey'ngelosi Ngimunabela kama ngiloyi bathi. thulama kwenani Amen. uhambe ekhuluma Sama abuya kama ngiloyi. ekhuluma nangabaprofiti Bake baprofita. thulama Amen. kwenani lithi ibhayibhili eliyingcwele Ibene halalelanga. wakhuluma kubaba bethu Noba bontati wakhuluma balo. kumama bethu Oba ubombe. wakhuluma Oba nakubaprofiti uli baprofita. thulama kwenani Amen. manje ey'nsukwini Jwale zokuphela matsatsi ngaqedelo. esikhuluma ngendodana yakhe Kwa kamurwa ha. enguJesu Ayiling Kristu Jesu Christ. thulama kwenani Amen. azathi ubabaMadwe Ari ntate athi mati. lona inkonzo yobupostoli Yena apostolic yaqedela. athi le nkonzo lena Ari kuthe wena. yobuprofiti Ngiyoprophet yaqedela. thulama kwenani Amen. asho njalo mntakama Ari yalo ntate. thulama kwenani Amen. wayethi mayishumayela Abulela. ese-altari Ali-altar. akuhlahla ubuhlezi laphaya Awuthathi bawuthutha ubone imali. ukuthi akusekho isidingo Urawuna nabo. ukuthi ngaya Lori baya mani umntana. seyihlahlubile Yes, wangena alivipeleti. thulama kwenani Amen. bese uya kuMamaMadwe Uya ume. ufika kuMamaMadwe Uya ume. abese yena uMamaMadwe Ume yena. lawa ngichaza khona angahlupheka Bachipa kibatatu ya udula. kathi uMamaMadwe ayazi Ari wayitsiba jaba eni. azange ngimtshela Ashikudwezi. manje bakusaphuka Daleza phuka. ngabe ngithabuhlala emzini wami ekleni Nobe kidula mani kiyamona. manje Jwale. ngithola imali bese Bathi sheleda. bese ngipheshula bese ngithi hambe Yidukise kiritula mani. abantu babenothanda Banalirati. imangalisa uthando Lemakasa ngirati labo. ngithanda wonke umuntu Marade ophila naye mutsuka ufe. ebahlanganisi Bakubanye. mhlawumbe eyalanayo Mhlambe esazwana. ayihlanganisi Bayikubanye ntate iphume mani. seyizwana Sese udwana. iphuma ngomnyaka Kali kamunya. thulama kubena singebabonge kanjani Abalelwa abantu bakaNkulunkulu bathi bangudimo. abasebenzile kangaka Basebenza akanye. nangalamazwe engihlale ngiwasho Imathe ngishikiwa bulela. namhlanje ngifuna ukuvala Batsheni kubatha ukubala kahona. Amen. bephuma esikolweni Tatatha sikolong. ongoye Ongoye. babumathe Kanti manje uthizwe labazulu Sebelethe ifasikasu. sengizogoduka ngiyosebenzelela kithi Ta hayesu. izwe lasemapondweni Ifasa amapondong. bathi futhi hayi kusazosebenza Akitawusebenza. athi ubaba ngithe ngiphuma Alikithe esikolweni kitsa sikolong. ebengilapha Kebe ey'phambanweni kumandi papalong. zafike zangiphutha ingoma Emkakoloyi. ukuthi ngehla ngababuka behamba Abafuwa bathi batsamaliyo. lapho iyoma khona ake kuphindiswe Yomateki kasi thulama kwena ngempela yafike yema Banithi ayema. wezosefonelwa ngamaphoyisa Bamfonela. bathi uzothatha lansi Bathi umkakoloyi yaha. Amen. abesethu ubabaMadwe Ari ntate mati. namanje Lijwalo. lalela ukuthi ngakhele indlu lelayisa Isikanga emhlubeni. thulama kwena athi hayi sazoyaphi Ito ya. izo Ito yeni. athi leya ndlu leya Ito yena. ngaphansi Kafasi. kuba iparking yemoto Ipaki yalikoloyi. bese kuthi phezulu Odimo. hlale ihlabeleni Lweni bingi. bese kuthi phezulu Urodimo. hlala amaceloko Utsendipa. thulama kwena umuntu kaNkulunkulu Utwa mudini. thulama kwena athi siyahamba Athi watsamaya. isifihlele indlu emqubeni Alipatela pala. thulama kwena athi ngifika la Kita ngisepractice kita practice ngalabuni. ngafika ababegejabile bonke Bita bohle bathu bethwale hambi. Beshebile fast. nangazibekile Isatsibe kifisa fela. Mali mdade utsamaye. umoya wamashona phansi Moya wakho wayafast. sahlangana nabanye abantu Akubona le bathu baba. bonke babe nomoya Bathu kaNkulunkulu bana le moya omudini. thulama kwena amazwi kaBabaMadwe Manzi ntate uthi mati. nganginobhalo omkhulu Ubale mkhulu. kwaloliwe Baloliwe. kepha imali engangenayo Shali ine ngihlokile. ngaphila ngomashonisa Ila kamashonisi. ngase ngiya kumprofiti Aya umprofita. mangifika kumprofiti Afisa ngithi umprofita. ngizoboleka imali Jo batlashele. umprofiti wangithatha wangibeka esiphambanweni Angikazi papa no. wangithandazela
and rappel. Thula mabena. Ethuba babaMadwe awile. Atata wela hana. Entshelu. Esa sona Emnikile umthanda. amnile chape. Thula mabena. Laba esikhuluma ngabo. Singofakazi ba. Sikhuluma esikwaziyo. Sikhuluma lesizwini. Thula mabena. Ikona ukusiphilisayo. Ikona okusakhayo. Ikona ukusikhulisa. Thula mabena. Ukusikhulisa emzimbeni. Kepha ukusikhulisa emoyeni. Ukuthi sahlangana nabantu abasikhombisa uJesu. Thula mabena. Sithi silapha ezansi ngelinye abantu baloku bekhupha isikhathi Babwana, bajahe ukuyensebenzela Obathatsebiletso, Arindadi, Iowa, ayikho ensebenzeni Awisebiletso, Imo, esontweni Okereke, thula mabena abantu bame bebalekela kubaboma Asbalaya Tajema, bathi ningibisa ngoNkulunkulu Pizza Mudim, ningangibisi ngoNkulunkulu Pizza Mudim, ngizongixabanisa noNkulunkulu Papa Mudim, thula mabena hayi sasilalela kahle Nani Mamelan, thula mabena Amen. simuzwa Urkuri, esifundisa Ruta, esikhombisa indlela Pizza Zida, thula mabena nami ngiyabakhumbula Java Kubur, ithi uNkulunkulu lapho behlezi Mudim khona Wadutikate, nabo basikhumbula Bonabaku, nezulu lisikhumbula Ilori Manu, thula mabena bake basikhumbula nabo nezulu liyakusikhumbula Lodi thula mabena yoloku lisinezela amandla ukuma thula mabena sime noma ungahambi kahle thula mabena noma izinto zibili ume thula mabena izinto zingakuhambeli kahle ume ngoba thina siyabazi thula mabena abantu abasifundisa esifundisa ngomoya kaNkulunkulu thula mabena befundisa ngezwi thula mabena azathi uJesu imfundiso kwasemhlabeni thula mabena ngeke ngalifundisa kwasezweni ngobani kwa thula mabena sifundile kule ndawo ngaze obaba bamduze ngejazi thula mabena namukele indwelo ngiyahamukela izivakashi nokuthi manamukela zona sengathi namukade namukela ingeni siyamukela mdala Amen. nabo hamba nabo ula la Amen. asiyabazi nabo bakhuluma ngawo siyawazi siyabonga babudlela amisiza nawe uyazazi imfundiso zikababa iyo namhlanje imfundiso zikababa thula mabena emotulweni elalithandwa ngubaba 239 kodwa ngithanda leli elalihlatshelelwa ngumama ngiyalithanda mama ngayihlamulela kamnandi thula mabena ukuthi yena wayengasihluka wabeshinokuwayevela wena eculweni sifunela wena iculo sifunele wena ukuthi umama emaculweni esisuthu izohlabelela lona bese ngibuyisele empozo kabobaba nami ngibongile ngibeke emazweni thula mabena ngabeke emazweni thula mabena khona le ncwadi engiyithandayo ithi ubaba Tate noMama bahambile libe batsamayile kepha uNkulunkulu empa modimo yonzima thula mabena sahanjelwa nathi mafundi batsamaya leru sahanjelwa nathi mlenda batsamaya lunamuntu thula mabena abantu ababesifundisa besikhombisa indlela barisukusathile thula mabena manje abasekho sebesifundisa ngomoya uhlekamoya thula mabena umoya wabo uyavunguza phakathi uyasifundisa utekadipilo thula mabena nomthandazise nimbeka kakhulu noMama Sabhuka emazweni uNkulunkulu asibeke nasemapondweni nabantwana bakhona bonke abagcini abalondoloza thandazeni bese buyisele inkosi kababa